Ngisacela ukubabingelela abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngesipho sokuphila nangakho konke nje okukhulu akasenzele khona okungenakubalwa. Namhlanje senza isifundo esisithatha encwadini kaDaniel 9. Isihloko sakhona sithi umkhuleko kaDaniel. Senza ingxenye yokuqala. Cela sithole umthandazo. Baba odala amazwe nomhlaba, siyabonga Nkosi yethu. Sibonga ngosuku lweSabatha olushilo wathi usuku lokuphumula kithi. Kukho konke ukukhandlayo komsebenzi, konke sikukhumbule njengomdali wethu. Noma Nkosi silufunda izwi lakho phakathi neviki, kodwa usuku lweSabatha usuku lwahluliselwe beceleni ngoba Nkosi sidle saneliseke ngokomoya nangokomphefumulo, sithole ukwezwi lakho ongekho kuhlakanipha kwasemhlabeni kwamelana nakho. Sizofunda lona Nkosi, sicela usiphe ukuliqonda egameni leNkosi Jesu Kristu siyathandaza. Amen. Ngiphinde ngiyababingelela abazalwane egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Ukuphangisa namhlanje senze ingxenye yokuqala yesifundo uDaniel 9. Isihloko sakhona sithi umkhuleko kaDaniel. Ama-versions abanye mhlawumpe esakhe isihloko yena sisho njalo kodwa iBhayibheli lifanayo ukubhala okufanayo. Mhlawumpe sithi 76 weeks and the Messiah. Lawelami kubhala ukuthi umkhuleko kaDaniel. Ngizofunda uverse 1 noverse 2. Uthi ngomnyaka wokuqala kaDariyu indodana ka-Ahashiveroshi wozalo lwamaMede owabekwa inkosi phezu kombuso wamaKaledi. Ngomnyaka wokuqala wokubusa kwakhe, mina Daniel ngaqonda ngezincwadi umumo weminyaka elalikhuluma ngawo izwi likaJehova kuJeremiya umprofethi, ukuba kupheleliswe ukuchithwa kweJerusalema iminyaka engamashumi 7. Amen. Lana sithola umzalwane uDaniel eminyakeni wokuqala wokubusa kaDariyu. Uma uzofunda uDaniel 5 verse 30 31, so kulokho kwenza kube sobala ukuthi okuwunyaka wokuqala iBhabhiloni liwile noma lichithwe yiwamaMede namaPheresi, yabo. So for being the case, sithola uchapter 8 ekade sifunda ngawo esifundweni esedlulileyo nochapter 9. uDaniel ngathi kusondelene kakhulu ngokwesikhathi, yabo. uBelshazari lembono uyibona ngesikhathi esisondelene kakhulu, chapter 8 no chapter 9, yabo. So sithola lama chapters omabili noma ngokulotshwa kwawo kusondelene kakhulu. So esikutholayo la sithola ukuthi uDaniel ubebhizi la efunda incwadi kaJeremiya, yabo. Waqonda ekufundeni kwakhe ukuthi uNkulunkulu uzowashiya amaJuda iminyaka engamashumi 7, iminyaka ewu-70. Waqonda futhi ukuthi emva kwalokho futhi uNkulunkulu uzolipanisha iBhabhiloni, uzolijezisa iBhabhiloni nalo ngokungalungi kwalo, yabo. Athi mhlampe kungabi ngathi ngiyayikhulumela, sicela nje ukuthetha lapha encwadini kaJeremiya 29 verse 10 noverse 14. Jeremiya 29 verse 10 noverse 14. Ukhona noJeremiya 25 verse 11 no13. Kodwa njengamanje sicela ufunda uJeremiya 29 verse 10 verse 14. Uthi ngokuba usho kanje uJehova uthi, lapho iminyaka engamashumi 7 isiphelile eBhabheli, ngiyakunihambela ngiqinise phezu kwenu izwi lami elihle ngokunibuyisela kule ndawo. Uverse 14 athi wona, ngiyakufunwa yinina, usho uJehova, ngibuyisele ukuthunjwa kwenu, nginibuthe ezizweni zonke nasezindaweni zonke lapho nginixoshele khona, usho uJehova, nginibuyisele endaweni enganenza ukuba nithunjwe kuyo. Amen. Lamavesi ade siwafunda
asho okucishe okufanayo umzalwane ngayifundela lapha ekhaya yena incwadi kaJeremiya 25 verse 11 kuya kuverse 13. Okay, uma siqhubeka sithola ukuthi uDaniel waqonda esiprofethweni ukuthi amaMede namaPheresiya ayizochitha iBhabhiloni aphindisele ngathini aphindisele ngokuchithwa kwethempeli. Okay, ngicela nje ufunda uJeremiya 51 verse 11 ngoba iy'ncwadi lezi ezayifundwa yizo lezi ncwadi uDaniel wayisho uma uyifunda abe nokuqonda. uJeremiya 51 verse 11 uthini? Lolani imicibisholo nibambe izihlangu. uJehova uvusile umoya wamakhosi aseMediya ngokuba icebo lakho ngeBhabhiloni lingukuba alichithe, ngokuba lokhu kuyimpindiselo kaJehova, impindiselo ngethempeli lakhe. Amen. So waqonda futhi uDaniel ekufundeni iy'profethi ey'ncwadini zabaprofethi waqonda iy'ncwadi zabaprofethi ethi sifunde njengamanje ukuthi waye-acquainted noma wayejwayele nencwadi yomprofethi uJeremiya. Excuse me. Waphinde futhi waqonda ukuthi amaMede namaPheresiya lawa kuzoba yiwo azovumela amaJuda ukuthi abuyele ezweni lawo ayovusa ithempeli labo lokukhonza. Uyakuthola-ke lokhu esikushoyo njengamanje ukuthi kuprofethiwe laphana encwadini ka-Isaiah 45 uverse 1 kuya kuverse 5 bese uyagijima ufunde uverse 13. Kuprofethiwe ukuthi amaMede ayizovumela amaJuda ukuthi ebuyele laphana endaweni yawo. Kodwa sicela nje uwafunda u-Isaiah 45 uverse 1 kuya ku-5. Ngicela umzalwane awufunde lapha ekhaya ngenxa yesikhathi mina ngicela ufunda nje uverse 13 ku-Isaiah 45. Usho uverse 13, mina ngimvusile lona ngokulunga, ngiyakuhlelemba zonke izindlela zakhe. Yena uyakwakha umuzi wami, avumele abathunjwa bami ukuba behambe, kungabi ngenkokhelo nangesipho, usho uJehova Sebawoti. Amen. Uma ufunda Isaiah 45 verse 1 kuya ku-5 uyacaciselana kukhulunywa ngoKoresi. Angithi iBhabhiloni umbuso wathethwa kulona amaMede namaPheresiya. uDariyu wayeyinkosi yamaMede, uKoresi eyinkosi yamaPheresiya. Uyibona ukuphatha kwakhe uKoresi ozovumela ukuthi amaJuda ebuyele endaweni yawo ayokhanda ithempeli likaNkulunkulu wayo. Yikho nje uma ufunda Isaiah 45 ethi usho kanje uJehova kogcotshiweyo wakhe uKoresi, yabo, zatsho isandla sakhe sokunene ngisibambile ukuba ngahlule izizwe phambi kwakhe, yabo. Liqhubeke-ke amavesi ngoba ngicela ukuthi umzalwane afunde ekhaya. So ave very interesting noma kuyathathekisa ukubona ukuthi uDaniel noma wayewumprofethi yena ngoqobo lwakhe, kodwa wayengakudeleli ukuthi afunde iy'ncwadi zabanye abaprofethi, yabo. So sizoqhubeka sifunde uDaniel 9 verse 3. Kodwa uma usukwazi mhlawumbe uma ufundisa ukufunda futhi kabanzi iy'profethi lapho kukhulunywa khona ngokuwa kweBhabhiloni ngesandla samaMede, ungafunda futhi laphana ekhaya incwadi ya-Isaiah 13 uverse 1 kuya kuverse 5, yabo. Uphinde futhi ufunde uverse 17 kuya ku-22 kuyo incwadi ya-Isaiah 13. Ngisacela sifunde uverse 3, Daniel 9 uverse 3. Uthi uverse 3, ngase ngibhekisa ubuso bami kuyo inkosi uNkulunkulu ukuba ngikhuleke nginxuse ngokuzila ukudla nangendwangu yamasaka nangomlotha. Amen. Siyabona la nje, ngiyafisa ukuthi umkhuleko kaDaniel ngoba vele uyakhuleka kakhulu uDaniel la kuDaniel 9. Ngizofunda nje amavesi kube ngathi maningi, akuzofana nesifundo siyoke sizenze ngaphambili noma ngenze ngiwufunde ngiwuqede, kodwa ngizothi nje ukufunda amavesi ebe maningana.
Yabona nje masiqala sifunda lolu verse 9 verse 3 siyabona ukuthi uDaniel uyaqala ubheka usubuso wakhe kuyinkosi kusho uyakhuleka uzila ukudla esho ngendlela akhuleka ngayo into angamasaka nomlotha. Siyabona kuleli verse ukuthi uDaniel wayezimisele ukuthi ufuna ukumfuna uNkulunkulu ngomkhuleko nange-attitude yokuthoba yabo ethemba ukuthi umkhuleko wakhe nokunxusa kwakhe kuzo inkosi izokuzwa. Umbuzo khona-ke la esifundweni ukuthi uma siza nathi sizokhuleka kuNkulunkulu wethu siza ngayiphi indlela noma siza ngayiphi i-attitude ngoba phela kuyenzeka uthole ukuthi umuntu ezocela kuwe mhlawumbe ingane yakho noma usisi wakho omncane ezocela kuwe uyakwazi ukubona umuntu ozocela kuwe kodwa at the same time enayo i-second option yabo enakho ukuthi uma kuhluleka wena uzoyaphi. Uyakwazi ukuthi ukubona umuntu othi uma ecela kuwena ubone nje okay seqale lana wahluleka ingakho eseza la. Uyakwazi ukuthi ukubona ukuthi lo muntu ozocela kuwena nje wena nje i-option yakhe yabo. So uDaniel kuthiwa weza kanjalo-ke enkosini yabo weza ngokuthobeka ethemba ukuthi uNkulunkulu uzowuzwa umkhuleko nokunxusa kwakhe. Ngokuphangisa ngisacela ukufunda uDaniel 9 ngizoqala kuverse 4 ngize ngiyoma lapha nokuverse 14 ngiqhubeka nomkhuleko kaDaniel. Daniel 9 uverse 4 kuya kuverse 14 uthi ngakhuleka kuJehova uNkulunkulu wami ngavuma ngathi Nkosi uNkulunkulu omkhulu nowesabekayo ogcina isivumelwano nomusa kwabamthandayo nabagcina imiyalo yakhe. Sonile sisiphathile kabi senzile okubi sihlubukile sachezuka emiyalweni yakho nasezahlulelweni zakho. Yabo ngiyaxolisa kakhulu ngisacela ukuqhubeka ngizoqhubeka khona la kuverse 4 uthi ngakhuleka kuJehova uNkulunkulu wami ngavuma ngathi Nkosi uNkulunkulu omkhulu nowesabekayo ogcina isivumelwano nomusa kwabamthandayo nabagcina imiyalo yakhe. Sonile siziphathile kabi senzile okubi sihlubukile sachezuka emiyalweni yakho nasezahlulelweni zakho. Asilalelanga izinceku zakho abaprofethi ezazikhuluma egameni lakho emakhosini ethu nasezikhulwini zethu nakobaba nakuba bonke abantu bezwe. Kuwena Nkosi kukhona ukulunga kepha kuthina amahloni obuso njenganamuhla. Kubantu bakwaJuda nakwabakhileyo eJerusalema nakuye wonke u-Israyeli abaseduze nabakude kuwo onke amazwe abahlakazele kuwo ngenxa yezeqo zabo abeqe ngazo kuwe. Uverse 8 athi Jehova kithina kukhona amahloni obuso kuwo amakhosi ethu nakuzo izikhulu zethu nakobaba ngokuba sonile kuwe. Kepha kuyo inkosi uNkulunkulu wethu kukhona umusa nokuthethelela ngokuba simhlubukile. Asilalelanga izwi likaJehova uNkulunkulu wethu ukuba sihambe ngemithetho yakhe akayibeke phambi kwethu ngezinceku zakhe abaprofethi. Wonke u-Israyeli weqile umthetho wakho echezuka ukuze bengalilaleli izwi lakho. Ngalokho isiqalekiso sithululiwe phezu kwethu kanye nesifungo esilotshiwe emthethweni kaMose inceku kaNkulunkulu ngokuba sonile kuwe. Uqinisile amazwi akhe awakhuluma ngathi nangabahluleli bethu abasahlulelayo ngokusehlisela okubi kakhulu ngokuba phansi kwezulu lonke akwenziwanga njengokwenziwe kulo iJerusalema. Verse 13 aze athi njengokulotshiwe emthethweni kaMose konke lokho okubi kusehlele nokho asincenganga ebusweni bukaJehova uNkulunkulu wethu ukuba siphenduke ebubini bethu siqonde iqiniso lakho.
Bese uverse 14 athi, uJehova wayesebulinda ububi, wasehlisela bona, ngokuba uJehova uNkulunkulu wethu ulungile emisebenzini yakhe yonke ayenzayo, kepha asililalelanga izwi lakhe. Amen. Ngisacela simelane bazalwane. Uma ulalela nje umkhuleko kaDaniel, kuningi ongakuthola kuwona, kodwa sicela sibuke nanka nje ama-points ambalwa. Okokuqala, uDaniel uyavuma, yabo, uvuma izono nokuhlubuka kwabantu bakhe njengoba wayengumprofethi, yabona. Njenganje ngizokwenza isibonelo ekhaya noma zingakhona iy'ngane zibe u-15 nabazukulu abawu-5, kodwa khona umholi abaholayo abazali, yabo. So uma kubuzwa iy'ndaba zasekhaya kubuzwa ey'nganeni, kubuzwa kubazali. So layo uDaniel simthola ukuthi ngenxa yokuthi wayewumprofethi wayefana nabazali kubantwana baka-Israyeli, wayefana nomholi kubantwana baka-Israyeli, yebo. So uDaniel uyavuma izono, uvuma izono nokuhlubuka kwabantu bakhe, naye uyifaka mdibi kanye nabo, yabo. Even though nakuba yena wayiphila impilo engcwele, kodwa akasho ukuthi bonile, uthi sonile, yabo. Noma yena wayiphila impilo engcwele, kodwa uzigrupha kanye nabo. Akanayo lento ekuthiwa i-self-righteousness. I-self-righteousness sibaningi nje, uthole ukuthi umuntu uzolenza iphutha le-self-righteousness ey'bone elungile, ukuthi-ke le nto yenziwa ukuthi uzibone ulungile nje, ukuthi nginenhliziyo enhle kabi mina, ave ngibekezela. Bese uyabona ukuthi hhayi, ukuthi iBhayibheli alifundwa ngendlela. uNkulunkulu uthanda inhliziyo imbi. Yingakho nje sifunda iBhayibheli, sidinga umoya ongcwele, ngoba ngempela uma sengihlale nale nhliziyo yami nje, mhlawumpe ngingabulala ngishona nomuntu, mhlawumpe ngingashaya umuntu ngimkhiphe amazinyo, angithi, yabo. So uDaniel wayengenayo lento ekuthiwa i-self-righteousness. Vele uma siyabantu ngizozibuka bese ngibuka uSkwiza wami, noma ngizozibuka bese ngibuka umamezane, noma ngizozibuka bese ngibuka osisi nabazala bami, vele uzoyibona u-right. Ziqhathanise noNkulunkulu, yabo, uqhathanise nempilo kaJesu, yayilowly, yayinokuthobeka, ubone nje hhayi kahle kahle ngaze ngiqale vele ngilunge. Bese then you will begin ukuthi usuku nosuku uqale umfune uNkulunkulu khona ezokulungisisa. Uzibona noma ngizibona ukuthi ngilungile ngoba vele siziqhathanisa nabanye abantu, asiziqhathanisi noNkulunkulu. While iphethini noma isibuko esisinikeziwe ukuthi sibuke uNkulunkulu, hhayi komakhelwane, hhayi kubantu. Buka ukuthi uNkulunkulu, uJesu uhambe kanjani, ukuthi asiy'phathe kanjani, attitude yethu. Then we will find ukuthi there will be no room for i-self-righteousness kithina, yabo. So uDaniel, into esiyithola kulo mkhulu wakho, into yokuqala yenzayo, uvuma izono nokuhlubuka kwabantu bakhe, and uzifaka mdibi kanye nabo, noma yena wayiphila impilo engcwele, yabo. So okwesibili, uyavuma ukuthi abalalelanga ukululeka kukaNkulunkulu, uNkulunkulu wayekukhuluma ngabaprofethi, yabo. Uyasho futhi ukuthi abahambanga ngomthetho wakhe uNkulunkulu, yabo. Uyasho futhi ukuthi noma beyabantu bakhe uNkulunkulu, bathana noma behlupheka, ababuyelanga kuyena uNkulunkulu, yabo. Khona uthole ukuthi umuntu ethi hamba Jobe awuchitha phambili, mhlawumbe ecabanga ukuthi ngoba nakhu uhlushwa wena bazofika bekushaya laphana phambili bese uyabuya. Bathana abaJuda-ke noma behambile bese kuthunjwe, noma behlupheka, abahluphekanga ukuthi bebuye bezokhala kuyena uNkulunkulu, yabo. So kanti umuntu uma ethamba Jobe awuchitha phambili, uyobona ukuthi lapho uyakhona uzoba nenkinga mhlawumbe bese uyabuya, yabo. Abakwenzanga uNkulunkulu, kuyabuyelwa ngisho ngathiwa uNkulunkulu akasho njengomuntu. Umuntu uthi hamba Jobe ayokuthatha phambili efuna ukubuka isiphetho, uzothi uma usubuya bese yakuhleka noma bese yakuklasa, ezokwenza more than ezokwenza ukudlula lokhu wawukuhambele, kukhombisa ukuthi umhlaba wena ukushayile. uNkulunkulu akanjalo, uyamshiya uNkulunkulu esenithamba vele uthi buya, yabo. Abantu abane-attitude yaNkulunkulu bekungafanele bejatshulise ukuthi khona abantu abasafarishayo, yabo, kodwa bekufanele kube yi-life lesson kuyibona, yabo. So amaJuda athanda noma ehlupheka, kodwa ebengabuyi kuNkulunkulu. Uyakuvuma futhi uDaniel kulo mkhuleko ukuthi ingenxa yokuhlubuka kwabo, noma ingenxa yokubondla umthetho kaNkulunkulu okwenza ukuthi bebe sekuthunjweni. Amen. Kuningi esingakusho ngalo mkhuleko, yabo.
kodwa ingenxa yokuthi bahlubuke uNkulunkulu, yingakho bekulesi simo abakusona. Ekhaya nje umzali noma ethola ithuba kabefunde uDeuteronomy 28. Sifunde nje izibusiso neziqalekiso. Yabo ukuthi isibusiso sithola uma kwenze njani. Isiqalekiso ungasithola kwenze njani. Ngumuntu anganqeni ukushoplift entshontshe ingubo entshontshelwe uma wakhe nebhodlela likagologo entshontshelwe ubaba wakhe. Befike bemnika abazali ekhaya ngoba efuna igama lithi inkosi ikubusise. Bese yalikhipha abazali igama lithi inkosi ikubusise. Bese eyitshela ukuthi ngalokho uzokubusiswa yena while ethathe iy'mpahla zokwebiwa. Noma umuntu angalikhipha igama lithi inkosi ikubusise kodwa obusisa ngempela uNkulunkulu. Noma futhi ungabondla ubathengele igrosa bengabongi. uNkulunkulu uma osekhaya ezweni uma ebona ukuthi udeserve isibusiso noma bengasashongo ukuthi inkosi ikubusise uzokubusisa. Angithi yabo. Okunye sekutholayo la emkhulekweni kaDaniel siyathola ukuthi uyavuma ukuthi uNkulunkulu ulungile. Uyabo. Noma ezopanisha kodwa yonke into akayenzayo ukwenza ngokulunga. Yabo. And in all his works, for they have not obeyed his voice. Ukho konke noma angaqhamuka i-punishment ulungile nje uNkulunkulu ngoba kusehlela konke lokho ngoba vele asikulalelanga ukukhuluma kukaNkulunkulu. So sisazoqhubeka nawo nje lo mkhuleko noma sisazoqhubeka nayo incwadi yaDaniel. Siyabona ukuthi amaJuda ayesekuthunjweni lapha eBhabhiloni ngenxa yokuhlubuka kwawo noma ngenxa yokwephula umthetho kaNkulunkulu. Ngawo uNkulunkulu wabavumela ukuthi bethunjwe. Yabo. Kufika izithakalula nje zenza umathanda kubona zibathumbe. Wabavumela ukuthi behlushwe. Efisa ukuthi kodwa bebuyele kuyena. So kule light yalolu lwazi noma lokhu kukhanya kwalolu lwazi inhliziyo zabo bayivumelanga ukuthi zibuyele kuNkulunkulu. Kunalokho bayaqhubeka bona more. Ilesi sizathu-ke senza ukuthi uDaniel ahlupheke aze kube uyena okhulekayo, kube uyena ovuma lesi sono. Yazi ngoba excuse me, wayebona ukuthi labantu khona lapho kufuneka sifike khona abezukufika laba bantu kuleli zinga. Futhi simele ukuvuma izono. Kodwa laba bantu baNkulunkulu angeke beze bezivume lezi zono. Yakho uDaniel wasebethe ingubo yamasaka nomlotha ezila ukudla ekhuleka. Ngicela ukufunda uDaniel 9 verse 15 kuya ku-19. U-15 athi, manje Nkosi Nkulunkulu wethu, wena owakhipha abantu bakho ezweni laseGibhithe ngesandla esinamandla, wazenzela igama njenganamuhla. Sonile, senzile okubi. 16. Nkosi, ngakho konke ukulunga kwakho, mawubuyise intukuthelo yakho nokufutheka kwakho emzini waseJerusalema, intaba yakho engcwele. Ngokuba ngenxa yezono zethu nangobubi bawobaba, iJerusalema nabantu bakho sebeyihlazo kubo bonke abasizungezayo. 17. Kalokhu uNkulunkulu wethu yizwa umkhuleko wenceku yakho nokunxusa kwayo, ukhanyise ubuso bakho phezu kwendlu yakho engcwele echithakele ngenxa yenkosi. 18. Nkulunkulu wami, beka indlebe yakho uzwe, vula amehlo akho ubheke izincithakalo zethu nomuze obizwe ngegama lakho, ngoba asilethi ukunxusa kwethu phambi kwakho ngenxa yokulunga kwethu, kepha ngomusa wakho omkhulu. Bese uvesi 19 athi, Nkosi, yizwa Nkosi, thethelela Nkosi, lalela wenze, ungalibali ngenxa yakho, Nkulunkulu wami, ngokuba umuzi nabantu bakho babizwe ngegama lakho. Amen. Sicela ukuma lana okwamanje. Ake sibuke futhi ukuthi yini enye singayithola as uDaniel eqhubeka nomkhuleko wakhe. Njengamanje uDaniel uyaphila kuNkulunkulu ukuthi yonke imisebenzi eyaziwayo uNkulunkulu ayenza ngegama lakhe. Uyakhumbula kuvela ukukhishwa kwabantu lapha eGibhithe. Uyabo.
nazo zonke nje izinto ezinhle abazithola abantwana baka-Israyeli kuNkulunkulu noma amaJuda kuNkulunkulu, uyabo, sekuzoba i-waste noma sekuzomoshakala uma ngase uNkulunkulu abayeke laba bantu bebhubhe. Amen. Uma uNkulunkulu ewayeka la maJuda elokhu enje kunjena nje, bazophela laba bantu. Bese kuthi konke okuhle uNkulunkulu akwenzile nemisebenzi emikhulu nolwazi olukhulu ababaphathise lona, bese kuvele konke nje kuba yincithakalo, yabo. uNkulunkulu uDanyeli uyacela ngomusa kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akabuye manje olakeni lwakhe ngenxa yomuzi waseJerusalema, ngathi siyakhumbula intaba yakhe engcwele esiphenduke inhlekisa, uyabo, esiphenduke inhlekisa noma ngathi noma esiphenduke i-reproach ngenxa yokungalungi kwabo. Uyacela laphana kuNkulunkulu ukuthi ubuso bakhe mabukhanye phezu kwethabanakeli. Leli thabanakeli elalibonakala selichithiwe lapha eJerusalema. uDaniel uyacela ukuthi lokhu konke kurestorwe from i-desolation yakhona, kodwa hhayi ngenxa yabo, yabo, noma khona kuzogqama bona, kodwa ngenxa yegama likaNkulunkulu, yabo, ukuze kuzophakama igama likaNkulunkulu. Ngenxa yokuthi uNkulunkulu umbonile ukuthi unomusa omkhulu. Bese uDanyeli yaphinda futhi acele uNkulunkulu ukuthi ezwe umkhuleko, athethelele izono zabo. Bese ezwa, bese eyavusa ngenxa yegama lakhe umuzi obizwa ngegama lakhe. Bese abantu bakhe nalaba bantu bakhe ababizwa ngegama lakhe, ukuze futhi igama laNkulunkulu lizokwaziwa noma lizophakama kulezi ndawo zabahedeni ababehlakazeleke kuzona, yabo. So uma siqhubeka sibheka lo mkhuleko, akungizimi, uyabona ukuthi uDanyeli kuyavela esifundweni ukuthi uDanyeli inhliziyo yakhe yayinomunyu, futhi impilo wayegcwele i-humility, ngathini, wayethobekile nasemkhulekweni wakhe, yabo, ewuthandaza uvele enhlizweni indlela uDanyeli ayekhuluma ngayo noNkulunkulu. Yabona ngisho umuntu ezokucela isipho, yabo, noma ezokucela ifevi, noma umuntu uma ekhuluma nawe, uyabo, uyakwazi ubona nje waphakama bo, angithi, yabo. Kodwa uDanyeli uyambona umenze nje wena ulungile, evume konke okwabo ababekusho. Lento efana nokuthi, yawazi manqakusana, wenze le nto ethile, wenze into wrong njalo lo muntu, aze ave wrong Nkosi yami, wenze le nto ethile, hhayi ngiyenzile ngoba naye wenze okuthile. Angithi, yabo, sorry, hhayi sorry-ke, hawu Nkosi yami, akukho ukuthobeka la, angithi, yabo, ngoba akabuboni ububi bento ayenzile noma kwenzakele lokho ku-wrong, yabo, kodwa naye ku-wrong nje manje udinga ukuthi exolise, angithi, yabo. So uDanyeli wabuvuma bonke ukuba wrong kwabo beyisizwe, weza ngokuthobeka eze kuNkulunkulu wakhe. Manje excuse me, ngiyaxolisa kakhulu. Umbuzo uzothi yini indaba uDanyeli wayekhathazeke kangaka? Why? Esikufuneka sazi ukuthi into sothi uma siqhubeka nesifundo nje kucaca ukuthi eyona nto uDanyeli angayiqondanga incazelo yokuhlanza kwethempeli okwakhulunywa ngakho laphana ku-chapter 8, esifundweni sasisifunda ku-chapter 8. Bese sekuba ukurelizwa noma ukukhululwa kwamaJuda laphana ekuthunjweni kwabo, i-captivity. So ecabanga ukuthi lama events omabili asezo-expire ngesikhathi esifanayo. Yingakho uDanyeli wayenomunyu, yabo, akaqonda ukuhlanzwa kwethempeli, isi-expire le ndaba yabo, nendaba yokurelizwa kwamaJuda. Lezi zinto nje kuyena yizona ezazimhleli laphana emoyeni, yabo. Ingakho
waza ezothandaza uNkulunkulu, exosha uNkulunkulu emuzwe, ebathethelele izono, enze i-restoration, uyabo. Naleli thempeli lakhe, ngoba ithempeli laNkulunkulu noma ithabanakele laliyisimboli kahle kahle, iyayiveza ubukhona bukaNkulunkulu ku-Israyeli, yabo. Nangani nangesithembiso sosindiso olwaluzoza through uMesiya, uyabo. Who was typified through the services practiced. Ngisacela sifunde uDaniel 9 uverse 20 kuya ku-23 njengamanje. Daniel 9 uverse 20 ku-23 uthi, ngisakhuluma, ngikhuleka, ngivuma izono zami nezono zabantu bakithi u-Israyeli, ngiletha ukunxusa kwami phambi kukaJehova uNkulunkulu wami ngentaba engcwele uNkulunkulu wami. Yebo, ngisakhuluma ngomkhuleko, lowo muntu uGabriyeli engambona embonweni kuqala endiziswa ngokushesha, wangithinta ngesikhathi somnikelo wakusihlwa. 22. Wangiqondisa, wakhuluma nami wathi, Daniel, sengiphumile ukukuhlakaniphisa nokukuqondisa. 23. Ekuqaleni kokunxusa kwakho izwi lavela. Sengifikile ukukutshela ngokuba uthandekile. Ngalokho qonda lelizwi, uqonde nombono. Amen. Siyathola ukuthi la uDaniel esebhizi ekhuleka, uGabriel lona wayembonile qala embonweni. Yakhumbula kathi ukuthi sifunde uDaniel 8 verse 16 kuya ku-17 kuDaniel 8 ukuthi lapho uDaniel uyasitshela ukuthi kwathi kwenzeka okuthile, kwaqhamuka uGabriel, yabo. Excuse me, inkosi ngiyaxolisa. Njengamanje siyathola ukuthi uDaniel esathandaza, nango futhi uGabriel lona wayembonile embonweni kuDaniel 8 verse 16 kuya ku-17. Useyafika uGabriel njengamanje uyamthinta ngesikhathi somnikelo wakusihlwa, angithi kusho njalo. Yebo, ngesikhathi somnikelo wakusihlwa uyamthinta uGabriel. So kuyavela esifundweni ngisho kuyisikhathi mhlawumbe kuyizikhathi zo-3 p.m. yabo. Uma uzonishisa kuverse 23 esimfundile, siyaqonda ukuthi uGabriel wayesevele esekhomandiwe, noma uGabriel wayesevele esenikeziwe umyalo. UDaniel uyaqala nje uyakhuleka, uGabriel usevele umnikeziwe umyalo, yabo. So sithola ukuthini? Sithola ukuthi umkhuleko kahle kahle kaDaniel waphendulwa ngaphambi kokuba yena uDaniel awuqede, yabo. Ngomuva uthi ekuqaleni kokunxusa kwakho izwi lavela, yabo. Uyaqala uyanxusa, uyathandaza, isiphumile ikhomandi ethi Gabriel, yabo. Ngoba uNkulunkulu ngathini, wayewazi umkhuleko kaDaniel. Siyathola-ke lapha esifundweni ukuthi kuthiwa abahlobo, umkhuleko okukholwa namandla wedlula konke. Ivesi leli ngithathelwe lapha encwadini kaJames 5 verse 16. Umzalwane angangayifundela lona ekhaya. Sekuyaveza ukuthi lena akubona nje, kade sifunda njengamanje, sisafunda ngomkhuleko kaDaniel. Amavesi ambalwa. Umkhuleko lona esithema sifunda ngicabanga nje awuthathele shona 20 minutes ngoba ngibuye ngikhuluma. Kodwa awunothise ispeed uGabriel akahamba ngaso esuka ezulwini eza la emhlabeni, yabo. Akusiwona ama-minutes atheni azophendula lo Daniel lona, yabo, engaqedi nanokukhuleka. So uGabriel uyaqhubeka, unikeza uyamkhuthaza uDaniel, uyamduduza ngokumtshela ukuthi he is greatly beloved. Uyamtshela ukuthi ungothandiweyo kakhulu. Sekuyabuzwa-ke lapho siyasho lapho esifundweni ukuthi what a privilege and honor
sekuyaveza ukuthi nathi-ke singazitholela lokhu ukuthi sizitholele nathi le-approval yabona kaNkulunkulu, nokuthi uNkulunkulu nathi sazise kanjena nale privilege enikezwe uDaniel. Nathi kuthiwe singamadodana namadodakazi, si-adopthiwe emndenini kaNkulunkulu. Kodwa lokho ungakuthola uma ufuna ukuqonda nje, kungabi sengathi ngiyakukhanti, uyakuthola uma ufuna uncwadi kaMaroma 8 verse 14 kuya ku-17. Uphinde futhi uyifundele ekhaya u-1 John wokuqala labo John abancane angasigcineni 3 verse 1 ukuthi kuyenzeka ukuthi abantwana nathi siyabantu sibizwe ngamadodana namadodakazi kaNkulunkulu. Amen. So uyindaba uGabriel ezile manje nanko kumbuzo uDaniel uyayikhulekela lapha, uhluphekile yebo, izulu liyabona, hawu wazwakhathazeka umprofethi kaNkulunkulu. Yindaba uDaniel uGabriel efikile-ke njengamanje. uGabriel uyamtshela uDaniel ukuthi uzile to show thee, angithi sengifikile ukukutshela, uyabo. Uyakhuluma uverse 23, ngokuba uthandekile ngalokho qonda lelizwi uqonde nombono. Uze kuzomqondisa ukuthi aqonde ilizwi eqonde nombono. Umbuzo-ke, imuphi lo mbono kufuneka uqonde njengamanje? Ngoba ku-chapter 19 uDaniel simuzwa nje uyakhuleka, khonto noma khombono engathiwa usewubonile. Okay, consider the vision. Muphi lo mbono? Ngoba uma sibheka ku-chapter 9 siyathola ukuthi akukho vision noma akukho mbono uDaniel akanikezwe wona okufuneka uqonde. Ake sibuyelele emuva. Inkosi yami ngiyaxolisa bazalwane, bubi umkhuhlane unzima. Uma sibuyele emuva ku-chapter 8 verse 27 siyakhumbula ukuthi kwakuthiweni ku-chapter 8 uthi mina Daniel ngase ngiphela amandla, ngagula izinsuku ezithile, ngavuka ngenza umsebenzi wenkosi, ngamangala ngombono, kwakungekho owuqondayo. Amen. Chapter 8 olade sowufunda. Siyathola-ke manje ukuthi uma sibuyela ku-chapter 8 siyathola ukuthi kwakhona umbono uDaniel angawuqondanga, yabo. Ngoba uma sizobheka ku-chapter 8 wonke siyathola ukuthi ngoba isihloko sakhona sithi inqama nempongo, wayiqonda indaba yenqama, iRem, ukuthi waxoxiswa iRem umbuso wamaMede namaPheresiya. Kwasekukhulunywa nge-he-goat noma ngempongo. Kwachazelwa futhi ukuthi le he-goat umbuso wamaGrikhi ozobe uholwa inkosi u-Alexander the Great. Kwahanjwa kwayokhulunywa ngophondo oluncane oluvelayo. Kwavela ngalolo phondo oluncane njengoba sekuwumbuso wamaRoma ozobe uthi usuku ubuhlangane uhlukana kabili kube njeyaya, kodwa uzoba ne-pagan Rome ne-papal Rome. IRoma yobuhedeni neRome lena ezenza ngathi abaKrestu engesiwona. iRome ezenza ngathi iyakholwa, kanti cha, isaqhuba yona i-pagan Rome. Yabo, waku-understanda konke lokho. Kwasekuthiwa kodwa ukuhlanza kwethempeli ngo-2300 days akakuqondanga, yabo. Futhi incazelo yakhona akayitholanga. So umkhuleko kaDaniel ugcizalela kuleli point umkhuleko kaDaniel. So sithola uGabriel ezile kuDaniel ukumenza ukuthi akaqonde u-2300 days, aphinde aqonde nokuhlanzwa kwethempeli. Ukuhlanzwa kwethempeli sathi masifunda laphana ungangaphosisi. Okay, awuyena chapter 7 awusikhuluma ngo-chapter 8, kodwa indaba yokuhlanzwa kwethempeli yatholakala uma ngaphosisi indaba investigative judgment lapha ku-chapter 7 lesisifundo sasenzayo uDaniel 7. Okay, so uGabriel sefikile uzokwenza uDaniel ukuba aqonde indaba 2300 days ne-cleansing nokuhlanzwa kwethempeli noku-understanda i-judgment, yabo. Njengoba sibonile ukuthi ukuhlanzwa kwethempeli kurefera ngathini, kurefera i-judgment noma ukwahlulela. Ake sifunde uverse 24 uDaniel 9 uverse 24. Uverse 24 athi
Amasonto angamashumi ayisikhombisa anqunyelwe abantu bakho nomuzi wakho ongcwele ukuqeda iziphambeko nokukhawula izono nokwenza ukubuyisana ngobubi nokungenisa ukulunga okuphakade nokunamathelisa umbono nesiprofetho nokugcoba indlu engcwele ngcwele. Amen. Ngiyacela ukuma la. Ngicela nje ukuma kuleli vesi. Kuqala baqala nje ukukhulunywa ngamasonto angamashumi ayisikhombisa. So 70 weeks. 70 weeks. Amasonto awu-70 noma amashumi ayisikhombisa. Esizokukhumbula nje ukuthi iviki nje njengoba siphila iviki nje lilodwa liney'nsuku eziwu-7 angithi. Ngakho-ke iviki uma lilodwa liney'nsuku eziwu-7 ngakho-ke amaviki awu-70 wona anezinsuku eziwu-490 angithi. Uma amaviki esewu-70 lapho sekunezinsuku eziwu-490. Ngakho-ke uma uzokhumbula ngeke ngisawafunda lamavesi siwafunde kakhulu kodwa hhayi ngeke ngisawafunde ngenxa yesikhathi namhlanje ngicela ungawafundi. uHezekiya 4 verse 6 noNumeri 14 verse 34. Amavesi lana sathi uma siwafunda asiqondise ukuthi kahle kahle ngokwesiprofetho usuku olulodwa lingange-literal year, lingangonyaka. Angithi siyakhumbula. So ngakho amaviki awu-70 ngokwesiprofetho alingana neminyaka ewu-490 literal years. So lana ngoba kukhulunywa khona kuthiwa amasonto angamashumi ayisikhombisa shuthi u-490 years. Hhayi shuthi kahle kahle u-490 years mase sizolanda le formula esiyishilo sathi itholakala ku-Ezekiel 4 verse 6 noNumbers Numeri 14 verse 34 lapho kuthiwa khona usuku lungangonyaka. Angithi yabo. Ngicela ukuyifunda la ngingayihomoshi kuthiwa note. One of the most notable proofs of the day-year principle is that the prophecies have actually been fulfilled on this principle, a demonstration of its correctness from which there is no appeal. Ngaxolisa kakhulu bazalwane, siyacela ukuqhubeka. La kuthiwa amasonto angamashumi ayisikhombisa anqunyelwe abantu bakho nomuzi wakho ongcwele ukuqeda iziphambeko. Siyaqhubeka. Kuthiwa ngokwesiHebheru la esifundeni kuyaveza ukuthi kusetshenziswe igama elithi khatak. Mhlawumbe ngilisipela ngendlela engekho right. Mhlawumbe ngilibiza ngendlela engekho right. Ngicela ukusipela nje ukuze umzane lapha ekhaya kuzoba lula. Kuthiwa kusetshenziswe igama lesiHebheru elithi khatak eliwu-CHATHAK elisho to cut off, yabo, uyinquma into. Ngakho kuthiwani? Kuthiwa amasonto anqunyelwe is to cut off. Kuthiwa ngakho kahle kahle amasonto ayisikhombisa amashumi ayisikhombisa noma u-70 weeks noma kungathi iminyaka ewu-490 years kuzofunakala inqunywe noma isuswe. Obvious isusa entweni enye etheni ukuba nkulu. Obvious-ke loyo ubani? 2,300 days or 2,300 years. Angithi siyakhumbula. Njengoba sisibona nje angithi i-ruler iwu-30 cm. So uma ufuna u-10 cm uzonquma eruleni kusale u-20 cm lona ongala, yabo. Kodwa uma usufuna u-40 cm eruleni lelokudweba iy'ngane bazokunika lonke irula kuzokushiwo ukuthi linqunyelwe. Bazokunika lonke bese beyazama ukuthi ngabe likhona elinye eliwu-10 cm ku-edwe kulona. So kusetshenziswa igama elithi khatak kumaHebheru lisho ukuthi to cut off. So u-70 weeks noma u-490 years wawuzonqunywa. Unqunywa noma wawuzosuswa. Ususwa kuphi? Ku-2,300 years. Lona obudume ngokuthi u-2,300 days. Yabo. Kuthiwani? Upon thy people and upon thy holy city
abantu bakho nomuzi wakho ongcwele, yabo. So kuthiwa lapho kwakukhulunywa namaJuda, ngoba amaJuda yibona ayeyabantu bakaDaniel ngaleso sikhathi. Kwakukhulunywa ngamaJuda ngoba yibona amaJuda ayeyabantu bakaDaniel ngaleso sikhathi, and upon iJerusalem, yabo. So konke okubhaliwe la kule section ku-related noma kuthintana kakhulu namaJuda, hhayi namanye ama-group abantu la, yabo. So kuthiwa this understanding helps in the interpretation of the symbols involved. Excuse me. So njengamanje sinawo ama-events noma sinayo i-list yama-events azokwenzakala kulo 70-week period noma kulo 490 years. Kuthiwa 1, ukuqala kuzokwenzakala ukuqeda iziphambeko, to finish the transgression. Angithi qala kanjalo verse 24 ethi amasonto angama-70 anqunyelwe kubantu bakho nomuzi wakho ongcwele. Okokuqala ukuqeda iziphambeko. Siyathola ngosifundo ukuthi phakathi nalesi sikhathi amaJuda ayezogcwalisa inkomishi yawo yokungalungi. Thina nje sakhula ethi umzali usungimi la, yabo. Sesizokubhonya ngempela-ke lapho, noma umuntu ungicikile ungimi la. Uma engakubhonyanga mhlawumbe uzokuxosha ekhaya uma wenze isono esikhulu, ngoba thina sikholelwa thina kuxoshwana uma wenza, kakhulukazi nje uma kukhona kwabo khona izinto angazenzi uma uba besekhona, yabo. Sibonela nje uthola ukuthi mhlawumbe indaba yokukhulelwa usemncane awuyinto owawuthi uma abantu befuna uyicabanga wesifazane nokuganga becabanga oyise ngoba obaba besikhule bexoshana, yabo. So kuthiwa during this time makuthiwa ukuqeda isiphambeko, amaJuda ayizokona ukona kuze kumume la uNkulunkulu. They will finish, they will fill up the cup of their iniquity, yabo. Kwayizofika kwi-limit la khona ukona kwabo uNkulunkulu wayengekasakwazi ukubekezelela, yabo. Ngoba ngalokhu ukuqhubeka kokona kwabo kuzofika lapha khona ababezogcina khona sebe-rejected as abantu abakhethiweyo ukuthi bazoba ama-representatives kaNkulunkulu emhlabeni. So amaJuda siyasho ukuthi uqale nje uNkulunkulu wayewakhethile ukuthi thina zizwe ey'njena eziy'thandela ukona nje isizwe samaZulu. Vele amaZulu uma wabheka nje ayikho into ibithembisa kona. Uma ubheka amaswati akuthembisa, ubheka amaXhosa, ubheka amandiya, oyithixo, ubheka abantu base-Indonesia, yabona nje ukuthi yeyi. Kodwa uNkulunkulu wayekhethe amaJuda njengabantu bakhe ukuthi iwona azoba amanxusa kaNkulunkulu, yabo. Ngoba ngila ekhaya ukuze kuzoba khona umuntu ozoba yinxusa la mhlawumbe ozomela mina lapha engingekho khona, ezefike laphana kwamanzini eSwazini, mase kuthiwa lowo muntu uzomela mina. Kufuneka kube umuntu ohlalile nami, onobudlelwane nami, owazi ukuthi ngithanda ini, yini engingayifuni, yabo. So amaJuda uNkulunkulu wayenzile ukuthi amazi abe nobudlelwane naye ukuze as ama-representatives akhe la emhlabeni kwakufuneka ebe nobudlelwane nawo. So the more eqhubeka ona uNkulunkulu, yabona ukuthi nje ngizolokhu ngikhuza ukuthi leyo nto ayihlali kanjalo, akuhanjwa ngalesi sikhathi, isikhathi sokudla. Le nto shuthi angikwazi ngisakufundisa, yabo. So amaJuda kwafika lapho khona amhlubuka khona uNkulunkulu, yabona uNkulunkulu ngeke esakwazi ukumela lobu bubi bawo, kangangokuthi sekuzofika isikhathi la khona azo-rejectwa ukuthi kuthiwe iwona azomela uNkulunkulu. Wathi engeke ngikwazi ukumelwa abantu abenza kanjena. Lokhu ukuthi inkomishi yokona kwabo izigcwalishe impu, ashaya uvala-ke lapha khona ese-rejecta noma esephika uJesu oyindodana kaNkulunkulu ezembethela. Angisakhumbula lapho-ke nje kwathiwa ngeke maJuda nilitholile iqiniso, nabona zonke iy'mangaliso ontaba iSinayi, uvuleka iJordani, niwele olwandle olubomvu kunjeyaya. Kodwa-ke hayi ngeke enough is enough.
Ake sifunde uMateyu 21 verse 33 kuya 46. Ngicela siwufunde. Ubonakala umude kodwa ngosizo lwaNkulunkulu mhlawumbe nje singase siwuthi nje siwufunde ngokushesha. uMateyu 21 verse 33 kuya 46. Ngicela nje ukuwafunda lamavesi onke futhi. Isihloko sakhona sithi umfanekiso wabalimi besivini. Ngicela nje uwafunda kanye nje amavesi onke. Kodwa ngiqala lapha ku-31. Ngiqala lapha ku-33. Mateyu 21 verse 33. Ngize ngime ku-46. Kushiwa. Yizwana omunye umfanekiso. Kwakukhona umuntu umninindlu watshala isivini. Wasibiyela ngothango wemba khona isikhamo wakha isiqongo sokulinda wasiqashisa kubalimi waya kwelinye izwe. Kwathi sekusondela isikhathi sezithelo wathuma izinceku zakhe kubalimi ukuba zithabathe izithelo zakhe. Abalimi bazibamba izinceku zakhe, enye bayishaya, enye bayibulala, enye bayikhanda ngamatshe. Waphinda wathuma ezinye izinceku eziningi kunezokuqala, benze njalo nakulezo. Ekugcineni wathuma kubo indodana yakhe ethi, bayakuyazisa indodana yami. Kepha kwathi abalimi bebona indodana bakhuluma bodwa bathi, lo uyindlalifa, wozani siyibulale sidle ifa layo. Base beyibamba bayiphonsa ngaphandle kwesivini bayibulala. Pho-ke mhla kufika umnini sivini uza kubenze njani labo balimi na? Verse 21, verse 41. Kuthiwa bathi kuye, uza kubabhubhisa kabi labo ababi. Isivini sakhe sinikwe abanye abalimi abaya kumnika izithelo ngezikhathi zazo. uJesu wathi kubo, anizange nifunde emibhalweni ukuthi itshe abalinqabayo abakhi lona laba yinhloko yegumbi lona livela enkosini liyisimangaliso emehlweni ethu na? Ngalokho ngithi kini, niyawamukwa umbuso kaNkulunkulu, uphiwe isizwe esiyakuveza izithelo zawo. Verse 44 athi, owayo phezu kwalelitshe uyakuphohlozwa, kepha yilowo nalowo eliyakwela phezu kwakhe liyakumcolisisa. Verse 45 athi, abaphristi abakhulu nabaFarisi beyizwa imifanekiso yakhe bazi ukuthi ukhuluma ngabo. Base befuna ukumbamba, kepha besaba izixuku ngokuba zazithi ungumprofethi. Amen. La siyifunda le verse ngoba sithi to finish their transgression. Incwadi le uthi kwakuzofika lapha khona amaJuda ayezokwenza ukona eze reject njengabantu baNkulunkulu, akugcwalisa lokho kona kwayo ngokuphika uKristu noma ngokubethela uJesu Kristu. Kwase sekubonakala khona ukuthi abasakwazi ukuthi lokhu kuqhutsheke kuthiwa bayisizwe esikhethiweyo. Yazi uyokubona-ke namanje kuyaliwa laphana ko-Middle East, koGaza, bani amaJuda asenakho lokho ukuthi they are the chosen nation, asenakho lokho. Kodwa sithe masifunde ey'mfundweni ey'phambili namanje siyafunda ukuthi umuntu noma ubani noma lapha ekhaya mzalwane nje wathi usuwenze izono ey'ngane nje wathi ukhule uNkulunkulu ungamazi, ukhule ugqoka isidwaba nebheshu wazi ukuthi nje uyafinqa uyashaya kuphela. Kodwa manje sesefikile ungaba okhethiweyo wakhe ngokunquma nje ukuthi uzoba ubaba, ube umntwana kuye, umlalele. Yabo. So now ilist yokuqala leyo ezokwenzeka kulo 70 weeks period noma kulo 70 week period ukuthi abaJuda ayizokwenza njani, ukuqeda isiphambeko. 2 okukhulunywe ngakho kukhulunywa ukuthi-ke nokukhawula izono, make an end of sins. Kusetshenziswe igama lesHebheru la elithi lona khatha. Kuthiwa igama lona libhalwe kanjani? Kuthiwa lona libhalwe ngo-CHATTAH. Yabo.
ngizothi umzalwane ekwazi mhlawumbe uzolipronounce ngendlela engafani neyami, mhlawumbe elibhekisise kahle laphana kuyimtapo yolwazi noma kuma-dictionary, yabo. Kodwa leli gama lesiHebheru kuthiwa lana li-translate-we noma liguqulelwe egameni lithi sins, yabo, noma umnikelo wesono. Uma uzofunda incwadi uLeviticus 4:3, mhlawumbe uma uzofunda laphana ekhaya, yabo, uyi-example yokuthi leli gama lisebenza kanjani. Cela ukufundela uLeviticus 4:3. Uthi, uma kungumpristi ogcotshiweyo owone kanjalo aze ehlisele abantu icala, wonikela kuJehova ngesono sakhe one ngaso, iduna elingenasici, kube ngumnikelo wesono. Angithi yabo. So leli gama lamaHebheru noma leli gama sikhuluma ngalo lithi kata, yabo, elisetshenzisiwe la ngatheni lisetshenziswa lisetshenziswe njengamanje lana ngatheni, hayibo, ngiyifunde kanjani khona lapho ngifuna ukuthi kuvele khona umpristi ogcotshiweyo, ngifuna igama lokugcotshwa, yabo, owone kanjalo ehlisele abantu icala, wonikela uJehova ngesono sakhe, sikasho kuthiwa uyonikela ngeduna elinganasici, yabo. So lokhu ku-common laphana encwadini yamaLevi lapha ku-Old Testament, yabo, ikakhulukazi uma kukhulunywa ngeminikelo yesono. Njengamanje laphana kuDaniel 9:24 sekukhulunywa with an end of sins, ukukhawuka kwani kweziphambeko. Yindaba ingoba during lo 490 years kwakuyiyona into ezayizokwenzeka ngenxa yokuthi kwakuzokhawuka indaba yama-offerings, indaba yeminikelo yezono, yabo. Angithi kuqala sasathola ey'fundweni ezedlule ukuthi wawuthi uma wonile esikhundleni ngoba izwi lokhulumile ithi inkokhelo yesono ukufa, angithi lokhulumile. So kodwa wawuthi uma wonile thola endaweni yakho uzokhipha iduna noma uzokhipha imvu ife yona endaweni yakho. So ilokhu okuzokwenzeka, end of sins, yabo. Kwakuzoba khona ukuphela kweminikelo yesono. Kwakuzophela ngenxa yomsebenzi wawuzokwenzeka laphayana onqamulezweni. Uzoqonda kahle uma sesifunda wena uDaniel 9:27, yabo, okuzokwenza ukuthi le minikelo yezono iphele nya, yabo. Akusekho njengamanje ukuthi uma wonile sekuzofuneka ukhiphe uhambe uyovuma. Kwaphela ngamaJuda. Kodwa-ke la emakhaya-ke uyakwenza-ke lokho, usho ukuthi mhlampe iy'nkomo zakho noma mhlampe zizodla into ethile emasimo asifana mase umuntu umcela inkokhelo, angithi, yabo, enduneni uyamnika, yabo. Noma mhlawumbe uthola ukuthi kube khona ukukhuluma nomuntu wasukukhipha amagama ayaziswana, mhlawumbe wambiza ngomthakathi ethi likhulu kabi lelo gama, ngicela inkomo noma ngicela imbuzi, yabo, mnike, yabo. Kodwa hhayi ukuthi izonqunywa, yabo. Akwenzeki ngiqonda ukuveza ukuthi singathi uma sesifunda iBhayibheli bese sicabanga ukuthi abantu ngeke beze besihlawulise. Kufanele njengamanje kunemikhosi ekhona amantombazane ayahlolwa athiwa amatshitshi. Uma uthathe itshitshi usulibiza ngomfazi, ngokwesiZulu thina sil-understand-a ngendlela igama lobufazi eBhayibhelini ukuthi kahle kahle lisho into embi. Kodwa ngokwesiZulu noma ngokwesintu uma ubiza ingane ehlolwayo ngomfazi uyayithuka, sho ukuthi ugqoke ukuthi silaliwe. While ngokweBhayibheli umfazi uyinto enhle, yabo. So lana uma uthi ingane yomuntu umfazi shwala lithi akuyona umfazi uyahlawula, ngashona nanokuthi bakukhipha inkomo, yabo. So kodwa sithola ukuthi la kuDaniel kwakuzobe kukhulunywa ngama-end of sin offerings, indaba yokuthi uzothi uma wonile wone umthetho wone uNkulunkulu, ngoba kahle abantu babona uNkulunkulu, uthi uma wone uNkulunkulu bese ukhipha le minikelo. Kwakuzophela-ke lokho ngenxa yomnikelo ozokwenzeka kuphi esiphambanweni. Cela nje ngiphangisa ngifunde abaseKolose 2:14, incwadi yabaseKolose 2:14. Isikhathi sesiyashaya. Ithi,
esehlangule incwadi yecala lethu emelana nathi ngemiyalo yayo, wayeyisusa ngokuyibethela esiphambanweni. Amen. So, kuthiwa ngathini? Le vesi irefer kahle kahle lokho kade sikukhuluma ukunqanyulwa kweminikelo eyayinikelwa yokuchitha igazi ngenxa yokuthi umuntu wonile, which met their antitype in the death of Christ on the cross. Sibheka wona siqhubana ukubheka ivesi 24 kaDaniel 9. Okwesibili lokho kuzokwenzeka. Okay. Okunye kuthiwana nokukhawula izono, make an end of sins. Hhayi, sesidlulile laphana bekuwu number 3. Ngiyabonga kakhulu. Kwase kuthiwa nokwenza ukubuyisana ngobubi, make reconciliation for iniquity. Yebo. Kuthiwa-ke ukubuyisana ngobubi kwakuzoba provided noma kwakuzoba khona. Lokhu kwagcwaliseka ngokufa kaKristu. Uma sifunda incwadi yabaseKorinte wesibili, njalo siyakhohlwa ama-events bezokwenzeka within law 490 years. Uma sifunda incwadi yabaseKorinte wesibili, ake siyifunde abaseKorinte wesibili chapter 5 verse 18 kuya ku-21 ifundeka kanje. Ngisho 18. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu, wasinika inkonzo yokubuyisana. 19. Ngokuba uNkulunkulu kuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye, engababaleli iziphambeko zabo, ebeka kithi izwi lokubuyisana. 20. Ngakho singamanxusa kaKristu, ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi, siyancenga esikhundleni sikaKristu sithi, buyisanani noNkulunkulu. Bese verse 21 ithi, angasazanga isono uJesu Kristu loyo, wamenza isono ngenxa yethu, ukuze kuyena senziwe sibe ngukulunga kukaNkulunkulu. Amen. Kanye event bizokwenzeka within 490 years. Akho okunye kuzokwenzeka. Nokungenisa ukulunga okuphakade. Abathanda isilungu, bring in everlasting righteousness. Kuthiwa ukulunga okuphakade kwakungathini? Kuthiwa ukulunga okuphakade yilokhu uNkulunkulu akuveza empilweni kaJesu Kristu yokuthi aphile impilo yokuba msulwa. Uyakubeza abantu bethi akekho umuntu ongenasono. Yebo vele akekho umuntu ongenasono ngoba ngeke uze uyishaye isifuba uthi awunasono. Yabo. Kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukubona abantu abangcwele la emhlabeni noma thina singesibonani. Vele asinalo ilungelo sokuthi sibani ukulungile. Awunalo ilungelo lokushintsha lokho. uNkulunkulu uyena owazi inhliziyo. Ukuthi ngenza kahle njengamanje ngiphakele abantu badla kwabasosha. uNkulunkulu wazi motive yalokho kuphaka ukuthi yini. Ngabe kuwukulunga noma kuwukungalungi noma uthenga inhliziyo zabo ngoba abanye abantu ngenxa yendlala ziyathengeka inhliziyo zabo. Uyabo. So lana kuthiwa impilo ngathi impilo yokulunga okuphakade ilena uNkulunkulu akayiveza empilweni kaJesu Kristu. Uthi uJesu Kristu nje vele ephila impilo engenasono. Waphinde wayiveza ngokufa kwakhe nangokuvuka kwakhe. uJesu Kristu wenza i-everlasting righteousness noma ukuphila ungathini okungapheli kokulunga kutholakale kubo bonke abantu abakufunayo nabakwamukelayo ngokukholwa. Yebo, uma ufuna nje ukuphila impilo engcwele udinga uKristu. Uma ngifuna ukuphila impilo engcwele ngidinga uKristu. Ngicela ukufunda incwadi yabaseKorinte nevesi engicede ukuyifunda abaseKorinte wokuqala 1 verse 30. Sesizojukuma kancane lesi sifundo sethu siphinde sihlangane ku-part 2. La sifunda abaseKorinte wokuqala 1 verse 30. Othi
u-30. Hayi, angivulile kahle ngixolisa. Bese khona into yokuqala 1 uverse 30. Athi uverse 30, kepha ngaye nikuKristu owenzelwe thina ukuhlakanipha okuvela kuNkulunkulu nokulunga kanye nokungcweliswa nokuhlengwa. Amen. Amen. Yebo, isho njalo ivesi. Base sekuthiwa laphana-ke uyena uverse 24 Daniel 9 nokunamathelisa umbono nesiprofethi. Singakhohlwa sithena izinto ezizobe zenzeka within 490 years lezi. Ngisibhekela 490 years njalo ungathi usudlulile noma sibheke izinto ezenzekile. Okay, kodwa angikho lapha. Sisilindeni isifundo ngokubekezela. Nokunamathelisa umbono nesiprofethi. Yabo. So, by the events which were foretold to occur during the 70 weeks, the prophecy was to be tested. Sisho khona lokho bazalwane ukuthi uma ubuka izinto wakuthola zizokwenzeka kulo 70 weeks noma kulo 490 years, isiprofethi wakufuneka sivivinywe noma sihlolwe. Kube khona usihlolisiswe ukuthi ngabe isona yini, uyabo. Uma i-event yenzekile kulesi sikhathi yenzeka kahle yagcwaliseka kahle, then isiprofetho sikaNkulunkulu sasizobe sigcwalisekile, yabo. Ngakho uKristu kasheqala iministry yakhe waqala eshumayela ethi isikhathi sesigcwalisekile, yabo. Ngakho wa-recognize ukuthi ufike ngesikhathi impela esi-right ekwakuprofethwe ngaso eminyakeni engamakhulu eyedlule. Yamkhumbula uMark 1 verse 15, ngelokhu ufunda uMark 1 verse 15. uMark 1 verse 15 uyakhuluma uJesu lapha. Wayethini? uMark 1 verse 15 uthi-ke wathi isikhathi sigcwalisekile, umbuso kaNkulunkulu ususondele, phendukani nikholwe yivangeli. Amen. Wathini? Wathi isikhathi sigcwalisekile. Amen. Ngisacela ukufunda la khona lapha kuthiwa nokugcoba indlu engcwele ngcwele. Nokugcoba indlu engcwele ngcwele. Anoint the most holy. Anoint the most holy. Kusetshenziswe igama lesihebheru le phrase elithi Kodesh Kadoshim. Kodesh Kadoshim. Yabo. Kuthiwa i-phrase yamahebheru esetshenzisiwe la. Ekuthiwa isetshenziswe kakhulu lapha encwadini leLeviticus. Uyabo. Ekhuluma ngezinto ney'ndawo. Kodwa kahle kahle la kubonakala engathi isingenelela ngisho nakubantu. Kodwa kahle kahle kuthiwa kukhuluma ngokuza kukaMesiya okuyena ogcotshiweyo. Futhi le nkulumo inobudlelwane nethempeli likaNkulunkulu nezinkonzo ezenziwa kulona. Ake ngenze nje ngicela sifunde incwadi ka-Exodus 28 verse 41. Exodus 28 verse 41. Ngiyafika nje. Exodus 28 verse 41. Uthi Exodus 28 verse 41 wakhona. Wembathise zona u-Aaron umfowenu namadodana akhe. Ubagcobe. Amen. Bengifuna leli gama. Wembathise zona u-Aaron umfowenu namadodana akhe ubagcobe. Ubahlukanisele ukuba bangekhonze esikhundleni sobupristi. Amen. Njengamanje kuzogcotshwa abantu amadodana ka-Aaron. Uma ufunda futhi yena Exodus 30 uverse 25 kuya 30 ufundeka nje kuzogcotshwa amadodana lapha ka-Aaron. Lana uverse 30 uverse 25 kuya 30 uthi wogcoba itende nanto legama esilifunayo lokugcoba futhi.
wogcoba itende lokuhlangana nomphongolo ubufakazi netafula nezitsha zalo zonke, nothi lwezibane nezitsha zalo, ne-alithare lempepho, ne-alithare lomnikelo wokushiswa, nezitsha zalo zonke, nomcengezi nesinqe sawo. Wokungcwelisa ukuze kube ngcwele kakhulu. Bonke abakuthintayo bayakuba ngcwele. Verse 36, wobagcoba u-Aroni namadodana akhe, ubangcwelise ukuba bangikhonze esikhundleni sobupristi. Yabo, njengoba sibona kugcotshwa amanxusa kaNkulunkulu, abapristi, kugcotshwa ne-material noma ne-furniture laphana etendeni lokuhlangana, ethabanakeni, imphongolo lesivumelwano. Ngicela nje ukufunda incwadi yokugcina, sikhuluma lapha ngokugcoba. Okay. Exodus 42 verse 9-13. Sicela ukufunda verse 9-13. Uthi-ke, uthabathe amafutha okugcoba, uligcobe ithebanakele nakho konke okukulo, ulingcwelise kanye nempahla yalo yonke, libe ngcwele. Ugcobe i-alithare lomnikelo wokushiswa nezinto zalo zonke, ulingcwelise i-alithare libe ngcwele. Amen. Sithena siya kuvesi 13 lapho siyakhona. Uvesi 11 athi, ugcobe umcengezi nesinqe sawo, uwungcwelise. 12, ulethe u-Aroni namadodana akhe emnyango wetende lokuhlangana, ubageze ngamanzi. 13, ubembathise u-Aroni izembatho ezingcwele, umgcobe, umngcwelise ukuba angikhonze esikhundleni sobupristi. Amen. Okay. Siyathola ukuthi ithabanakele semhlabeni nayo yonke ifenisha yalo, nabo bonke abapristi kwakufuneka bebe abantu, kwakufuneka konke kugcotshwe, uyabo, ngaphambi kokuba kwenze izinkonzo zakho, uyabo. Ngiyaxolisa. Abapristi ngaphambi kokuba benze iy'nkonzo zabo ezumsebenzi wasezulwini, netende lokuhlangana lenze iy'nkonzo zalo zikaNkulunkulu, uyabo. Ngoba umuntu nomuntu khona inkonzo akayenzayo, nekhaya khona inkonzo lenzayo, uyabo. Noma ungangabi aware, noma ngangabi aware, kodwa khona inkonzo engiyenzayo, and omakhelwane noma izulu liyazi, nami uqobo ngiyazazi ukuthi ngingabe ngiyi-representative yabantu. So nabo abantwana u-Aroni namadodana akhe ngaphambi kokuba benze umsebenzi kaNkulunkulu kwakudingeka ukuthi bagcotshwe, bengcweliswe. Nethabanakele uqobo nefinisha ephakathi kwalo nalo kwakudingakala ukuthi igcotshwe, ingcweliswe, yabo, ukuze ibekelwe eceleni ukuthi ingcwele, futhi yenza umsebenzi ongcwele. Umsebenzi ongcwele kuphela owenzeka kuyona. Amen. Yazi umuntu kahle kahle uma eqonda ukuthi ungcwele yena, wenza umsebenzi kaNkulunkulu. Noma angazi ngabe kanjani. Abantwana baNkulunkulu, umKrestu uyaziqonda ukuthi uyinxusa laNkulunkulu. Anti sikhombela ukuthi sithe masifunda sakhona kulo 490 years amaJuda a-reject, kodwa umJuda ophendukayo usengakwazi ukuba umntwana kaNkulunkulu ngokuphelele, yabo, abe yi-representative yaNkulunkulu njengoba nathi kunjalo, yabo. So uma usuyiqonda ukuthi uyi-representative kaNkulunkulu, mhlawumbe umuntu omusha, khona izinto ongeke uzenze emzimbeni wakho ngoba uyaqonda ukuthi umzimba wakho ubekele eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Sinamafoni njengamanje, yazi it is rare ukuthi ungathola ivesi eBhayibhelini, ungathi udownload ingoma ku-pop up ivesi noma ku-pop up indlela yokuyala abantu, ukuthi nalokho kuzo-pop up iy'nto zamaphoni, yabo. So uma uziqonda ukuthi ungcwele, khona izinto uzozihlukanisa nazo, uzozihlukanisa nocansi olungenasidingo ngoba vele awushadile, akunasidingo sokuthi ulale, angithi yabo. Uzozihlukanisa ney'dakamizwa ngoba uyaqonda ukuthi lo mzimba ungcwele kufanele wenze izinto zikaNkulunkulu. uNkulunkulu khona ezo-communicate nabantu, kufuneke abantu bebe-sober. Yingakho ezisitshela nokuthi sizodla kanjani. Ingakho nami ngicela ukuthi uNkulunkulu asiphe ukuphila ukuze sizokwazi ngelinye ilanga ukuthi sifunde ukuthi uNkulunkulu udale ukuthi siphile kanjani, sidle kanjani, siy'phathe kanjani, sigqoka imizimba iyithempeli lakhe lena esinayo. Ngoba omunye umuntu uyathanda ukuy'phatha kahle, uyathanda ukuba nemizwa ephansi, ukuba ney'nkanuko ey'phezulu engathi angazi nyathi noma yisilwane esini.
uyathanda ukuyiphathisa nokumuntu ongcwele, kodwa uthola ukuthi noma efisa akakulula ukuthi kwenzeke ngenxa yokuthi mhlampe akazi ukuthi uNkulunkulu thina asiphile kanjani ukuze imizwa yethu izothi noma isitha sesihlasela kodwa singafiki ngine-high yenkanuko, uyabo? So uma into ingcwele ibekelwe eceleni ukwenza umsebenzi wakho, ukuthi uNkulunkulu emzimbeni ey'thempelini ingcwele-ke ngoNkulunkulu uhlela kuthina ngomoya. Khona izinto ongeke uze uzidle uma uyiqonda ukuthi uyithempeli laNkulunkulu ngoba ubekelwe eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Iy'ngulube lezi, noma kungathiwa i-bacon and egg noma i-ham, ngoMkulunkulu kunqabile. Khona iy'phuzo ongeke uze uy'phuze, amawayini o-rain dance, ngisho ngathiwa iwayini, uyafana nogologo nobhiya, yabo, nokubhema, amapayipi lana ngathi amagesi, amahabhu, into ey'njalo, yabo. Lezi zinto siyayikhuluma nxa uthola ukuthi umuntu ukhuliswe ngokwenkolo, kodwa uyazenza lezi zinto ey'laphana eresi. Ebuye eze kwi-homeland yakhe, befike bemnika ipulpiti bethi akashumayele, kushumayela ingane ebhema isilinda, ingelento engathi igesi, ebhema amapayipi, imele abazalwane, kodwa laphana eresi iyabhema, angithi yabo. Qonda uvese khona izinto ongeke uze uzenze uma kuthiwa uyaqonda ukuthi ungcwele. You understand ukuthi impilo yakho yonke uyi-representative kaNkulunkulu, whether uyi-homeland yakho noma uyi-foreign land, ulapho wazalelwa khona noma ulapho uyisihambi khona. Ngiyaxolisa, cela ukuqhubeka. Kuthiwa nayo yonke ifenisha kwakufuneka igcotshwe ngaphambi kokuthi ibe khona imisebenzi eyenzayo kaNkulunkulu, ngoba yayibekelwe eceleni, ibekelwe eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu owawuzokwenza kuyona. Ngakho laphana ku-chapter 8 sesibonile ukuthi ithabanakele lasemhlabeni laliyiphethini noma laliyisithunzi noma laliyi-type ngathini of true, noma iyi-type yeliyiqiniso elisezulwini. Ngakho onke ama-services noma zonke iy'nkonzo neminikelo eyenziwa la emhlabeni yayikhomba okuyiqiniso okwakusho uKristu uqobo. Ngakho-ke khathi uKristu esefika, the typical noma leli lasemhlabeni lalingasadingekile ithabanakele, bese kuthi elisezulwini leli liyiqiniso ithabanakele ilona-ke selizosetshenziswa usindiso lomuntu noma lawo wonke umuntu. Ngakho le reference yokugcoba okungcwele irefeya lana. Okay, so the reference to anointing the most holy then refers to this service of inauguration, which took place after the fulfillment of the types by Christ on the cross. Amen. Ngicela ekhaya umzalwane afunde incwadi yamaHubo 45 verse 6 kuya verse 7. Mina la ngizofunda amaHebheru 1 verse 8 no verse 9. Indaba lama ngenxa yesikhathi nanokuthi inkosi yami lamavesi vele ayafana. Omunye athanda kakhulu ukuthi eyifunde kumaHubo, omunye uthanda ukuyifunda zombili, yabo. Mina ngicela ukuyifunda kumaHebheru ngenxa yesikhathi, kodwa ukubhalwe la kumaHebheru yikho ukuthola kumaHubo, kodwa kuhle ukuthi usizifunde zonke iBhayibheli. Akukhathazi ungalifunda, vele kufanele kube njalo ngoba lukukhuluma kaNkulunkulu. Umuze uNkulunkulu ekhuluma ngamaHubo, umuze ekhuluma futhi kumaHebheru. AmaHebheru 1 verse 8 no verse 9 uthi, kepha ngendodana uthi, isihlalo sakho sobukhosi Nkulunkulu singesaphakade naphakade, intongo yobuqotho iyintongo yombuso wakho. Verse 9 athi, uthandile ukulunga wazonda okubi. Ngalokho-ke uNkulunkulu wakho ukugcobile ngamafutha enjabulo ngaphezu kwabafowenu. Amen. Ngakho iminikelo yezimvu ya-replacewa
umnikelo oyigazi laJesu Kristu. Nje uvele kwakuthiwa inkokhelo yesono ngufa kufuna kuchitheke igazi uma wonile. Ngakho-ke iy'lona sisekho isidingo sazo zokuthi zife, ngoba kwagqitshwa lokho noma kwavala isikhala-ke segazi langempela, igazi lamagazi igazi likaJesu Kristu, yabo. Kwathi le ndaba ye-ministration yabapristi ya-replace-wa i-ministration kaKristu uqobo. Amen. Indaba yokuthi akusho kuvunywa izono uhambe kumpristi, umpristi ebe khona lapho. Nkosi, siyanqoka uKristu noma yini ngathi ngiqeda lana ngiyewe ngedolo ngiye kuyena. Angisadinga ukuthi ngize ngiye lapha neTabernacle. Angithi yabo. Noma uvuka ekuseni wangedolo uwonile i-remote noma ukuzisola kufike manje wangedolo uyakuyena, ujabule wangedolo uyakuyena, uhlangana nomuntu ongakufuni noma nomuntu obonayo ukuthi awumfuni mhlawumbe unesizathu wangedolo. Nkosi, noma uthandaze ngenhliziyo ukuthi Nkosi ngenze njani, noma ngicela ungiphe ukuthula, ngoba lo muntu ongamfuni ngisho kwathiwa wayezama ukubulala, uNkulunkulu uyamthanda usafuna ukuthi aphenduke. Ngalokhu ngalamazwi noma ngalesi sifundo siyambonga uNkulunkulu ukuthi sidibene. Sizobuya-ke sizokwenza ingxenye yesibili uDaniel 9. Sobe sesiqala kuvesi 25 size sigcine 27. Sizobe sesigxile kakhulu ey'ncwadini zemlando futhi. Amen. Nkosi ubusise ukufunda kwezwi layo esikhathini samanje ngoJesu oyinkosi ethu siyakhuleka. Amen. Baba udala amazwe nomhlaba siyabonga izwi lakho. Ukukhuluma kwakho okuqinisile, awukazi usishaya eceleni. Sicela nje Nkosi ukunamathela kuwe. Maningi amaphutha siyabantu esiwenzile emhlabeni ngoba sisukile kuwe. Sone iy'mpilo zethu sihamba ngokucabanga kwethu. Zoneka ngoba sisukile kuwe. Sona ngisho ney'mpilo zabantu abethu. Ngenxa yokuthi abanye bethu bayabathenjwayo babekwe ey'khundleni, bona ngisho naney'mpilo zemphakathi ngezabo bonke ababaholayo. Kodwa wena Nkulunkulu awunjalo. Ngakho sizinxusela ukuthi ngamunye ngamunye sibuyele kuwe. Ngoba akekho umuntu owake wamoshisisa ehamba noNkulunkulu. Sicela lokho uNkulunkulu ukuthi amazwi akho usifundisa wona enamathele ey'mpilweni zethu, singawanqabi, siwamukele, sithobe, kusuke ububi kithi, kuhlale ukulunga kwakho. NgoJesu siyakhuleka. Amen.